Hlala kanje kuze kuvame umusa ungayi indawo. Kanjena. Ufuna ukuyaphi kampani? Hlala ungahambi. Ufuna ukungifaka emabhokisini, ngiyamazi umduduzi noPablo. Ngiyawazi lawo uMakhela. Sebadala phela manje. Ngakho umuntu uzotshela noma yini. Nanokuthi mina ngikhathele Nkosami, ngikhathele ukuzwa ngabantu ukuthi kumele ngithandane noba ngingathandani nobani. Futhi ngiyazi ukuthi ayikho umuntu ozongithinta nginawe. Ngoba uma nginawe uzongivikela, ngoba uyangithanda. Ngiyakholwa. Kunalento oyikhulume izolo. Nekambali. Nekambali. Ngisoze ngadlala ngendenjalo. Ikakhulukazi njengazi ukuthi ifake imizwa yakho phakathi. Mina la ngizokwenza noma yini. Jabulisa. Umbali ngingamnquma manje ekuseni uma ngabe ngampela ufuna lokho. Siyakukhuluma bale makumayelana noSanele mangicela phansi ngingasangifaki. Sengibekile lacaca. Ngithini manje ngesicelo sakhe? Angazi pha. Ubenifakelani vele nina ngoba phela usekhulumile nami ngacacisa ukuthi kuphelile phakathi kwami naye. Yabona nje indodakazi emnyeke ahlale kulelo talago lakhe Sanele. Exactly. Mhlambe Mgabadeli-ke manje useqinisile ngalokho. We nanini nje ubehlulwe yini ukuthi abe nesiqiniseko kusasuka. Mhlawumbe nje sinoSanele bengamele sibe ndawonye. Hamba nawe indodakazi, ngiyavumelana nawe lapho. Mntanami unesiqiniseko salokho? Nginesiqiniseko. Angizimisela ukubuyela emuva. Yebo. Uma uyimisele ngalokho ungasashintshi umqondo. Khona baba kozokwazi ukuthi athathe iy'nkomo zamalobolo ayibuyisele kaMagwaza. Yabona nje into engingayisho mina ukuthi mesilokhu siqhela koMagwaza. Igono sokusiza lokho kusilungele, asiphume siphele nje kubona.